Bafo wena bafinde moto. Hayi bafana, usahlafuna ukugwinya kuphela wa. Hey baba, angidlisi mina umuntu wesifazane, ngiyazi angindoda wonke. Awu bafuna nami ngisho lokho. Ukhona bafuna ngapha nje. Awu. Baba, Ngithola kahle madoda. Ziyasha. Ngafike kahle mfana, siyayitika shona phezulu. Shona phezulu. Madoda, ngisinele enye indaba, kunendaba eqagelana ukuthi ngizangazephinde. Akeze usitshatshe udlile kakulungile hamba. Ngoba lento engiqhamukela nayo, indaba ezinhle. Basi. Eh? Ngoba sebhola lo. Ya, sathiwa bafana sodlalela ilokhunjana lapha emahostel. Yini ngisho? Iclub kabale kampiya yahlehla. Dalton. Yanseneni bafana. Dalton. Eh? Awusho ke pho, wenze njani ukuthi sikwazi Sikhula ngapha. Wenze njani ukuthi sikwazi ukujoyina mfana? Hayi, umpiya hlehla uthe lana phela ngicelele ngitholele abantu abazohlala ethimini yakhe. Hayi nami ngase ngicabanga nina madoda. Yabona baba, Abalungi. yabona ngiyacabanga ukuthi sesithole indlela elula yokubafana abafana. Uteko Modiso ngamchipha ngena mina. Uthubani osicela umpi yahlehla? Iyahlehla. Oh, ushilo mina ngijwayelene naye eceleni. Wafika uma Usho umpi yami. Isigayigayi lesi. Ya, umuntu omngane. Mina nje madoda asilungiseni lento. Umpi yahlehla. Yena. Hayi, siyabona sisenkingeni. Phela akudlala lokho, ngiyamazi. Ngiyamazi nami. Akusindawo yokudlala, sisenkingeni. Cha, angithi thina sokwenza ukuthi lento ade asiyenze ukuthi siwine ngoba masingawinanga ngeke kulunge madoda. Yabona senkingeni. Asenkingeni impela so. Imkhimika. Hayi wasifaka enkingeni. Bong. Ngayikhetha ifuture yakho kodwa angeke ipast yakho. Ungakhetha inkosikazi kodwa umndeni angeke unawuyazi. Wala noma beyihlupho angeke ulahle igazi lakho. Obohlala okhala njalo uyahlanyisa, uyakhulisa isikhathi sababelikhona. Gogo, namhlanje ngiphathele izindaba ezimnandi. Angithembe ke ntombi yami ukuthi akuyona into embi ezongiphula umoya namhlanje. Ngiyangithanda ukonakalelwa umoya. Gogo, izokujabulisa-ke lezi ndaba, izokujabulisa. Awuze nazo-ke ntombi, lalela. Namhlanje ngibona ubaba wami ongizalayo, uthe uyeza la ekhaya. Gogos. Oh, uyabuya. Yazi ingubo zakho ziye ngephutha ekameleni lami, ngilethe zona la. Oh, hayi kuhle. Hayi bo, webuye, awuhlali lapha phasi, ungaqala ukuhambe, sinenkinga la. Yini phela manje gogo? Hlala phansi ubuye. Ulo mntwana lo uwini ungitshela iy'manga phela manje, uthi kuzofika ubaba wakhe. Baba wakhe muphi yena? Kanti wena wazi muphi ubaba wakhe lo? Akithi ayazi linyakanyaka lesayishiyelo uPretty wahamba notetemuka lapha eMalawi, thina wasishiya nayo yonke le mfuhlufulu, sefuna esiqoqeke manje wonke lo doti wakhe. Uphi yena wena? Wo, ngambuza yini, angithi uzofikela usebathroom manje, ayiphophotha phela, ayiphophotha, ngithi ufuna ukuhlala eyinto ecinzayo. Yabo gogo, kumele umtshele iqiniso. Hayi, nawe ungamtshela nje phela udadewabo, singefana udadewenu, nawe ungamtshela nje indaba fanele atshelwe mina. Kodwa yena uyalidinga iqiniso gogo. Hey, ingani lo ngikushoyo, ngithi nawe ungamtshela nje. Kasomtshela kanjani-ke leli qiniso, mina ngazi. Hayi nami Kodwa ngizotshela yena angathi ngoba uyalidinga. ngimdala bakithi, bese kuthiwa mina futhi ngikhulume zonke iy'mfuhlumfuhlu lezi. Hayi. Sisibuye, angazi noma ugogo besikutshelile yini izindaba ezimnandi. Uma ngabe yile ndaba lokuthi uhambile wena wayofuna ubabakho thina singazi, ugogo sengitshelile. Hawu, yini pho engathi azikujabulisi nje lezo ndaba? Wewe awusho ngempela ngempela, lobo wakho ufana noba ufana nawe. Hayi, akafani nami, yabona yena uma umbuka udakhinyana futhi yena mfishane, so asifani. Kusho ukuthi nje mzala wakho ngixubana nje yakho kuye. Hayi, ayikho inswebhu. Yabo, mina ngithathe kakhulu kuma wami. Ube pretty nje njengami. Yena. Bom, ngimtshele kahle uba futhi akafike ngo2:45. Uphi manje? Yabo, kukuthi uba isikhathi manje. Usixabanisa nompiyahlehla lo muntu. Kodwa wabanjani? Sizoyona kanjani le meshumo ungakwazi ukugcina isikhathi? Ngiyaxolisa bafe, ube usengiqukulisa umatrasi ngalena, ngibhekisa imbhede phezulu, uyaklina manje, ufuna ukuvacuum. Yazwa, yabona into yazi bafu, uzoba yinini indoda bafu? Sonke isikhathi ubuyi lokhu, ubuyi lokhu, ubuyi lokhu. Bafu, udonsa ngekhala nomfazi wakho. Madoda, sesibeni ready laphana phela, kunezizumbulu zeyimali ey'bekwe laphana, kufuneka simphoqe umuntu, uyashesha madoda. Imake. Please. Kunezizumbulu. Ya, ngitshela. Umalini lo bhongo? Ah, ye, ungabafu, umuntu uyahlehla, kabuza umbizo njengale, kakalungi ungalini. Angiyazi kahle kahle, kodwa ngiyazi isizumbulu. Hayi bhongo, phela wena ukhulume nalo muntu. Ngeke, ayikho imali eyizumbulu ongayazi ukuthi umalini. Yazi ukuthi ujwayele ukwenza njani, fike ukuthi ene mangabe sekuqediwe nje ukudlala, mese-ke athenge utshwala, kuphuzwe, bese kosiwe nenyama. Oh, bhongo, awusho. Uma ngifuna ukuza nale intombi yami le, umthabiseni, angavuma? No, ngeke, yazi ufike nje njani, kuba uyabavumela abantu ukuthi kugcwala amantombazane, kuyagcwala. Into eyine-problem, unomona, ufika yena kuqala, ayibhekeke, khetheke yena kuqala, bese kukhetha nabangani bakhe nalaba abawinile abadlala kahle, bese nina nisalelwa yidudla zodwa nje. Uyabheda le nto bafo. Hayi. Hayi, yabona menza kanjena. Yabona kwasho ubayi mfethu, uyena umuntu yakhe into azi ukuthi thina sothi siyadlala laphana, iy'ntombi zona ziyajabula, yena uyashela yena. Ya, uqala yena madoda, sambe ngibiza njani. Hayi ngeke, sifuna sifana, sihambeni madoda, sihambeni, asiphume. Bafune soncinda. Bafethu, asiphume la, kithi sihamba sele ntozana manje, sihambeni. Uyabona-ke wena mawinisi, njengoba uthi nje ufuna sizokusiza ekhishini, ngazi kahle ngithi ufuna sikuphekele, ngoba nje nezandla zanqamuka la kuwena. Yazi gogo, ngifuna nipheke ukudla umnandi namhlanje ngoba kuzibaba wami. Yini ufuna mzala? Ngifuna lezi zitsha okuyikhipha uma kufika abefundisi. Ayibona imhlebo lesi singathile ngithemba. Ngisho lezi mpela. Yazi zobefundisi ngempela lezo zinto lezo. Awuncane, ngibolekeni sisibuye, ngizozibuke ngize ngiyibulale, ngizoyibuyisa. Lalela gogo, lolu suku olubalulekile kumina. Ubaba wami phela lozayo, ngifuna ukuthi akhishele izitsha eziphambili. Ngiyacela bantu sisi, ngiyacela, ngeke ngize ngiyibulale. Yazi ukuthi noThemba ngimphakeli lezo zitsha. Ngiyazi, but ngiyacela. Ayike, uma ngabe usho kanjalo-ke, kumele ngiyithathe. Okay, zilaphi? Zibheke lapha ku-wardrobe. Zingebhokisi lazo, ngicela ukuthi uyithule kahle ungayibulali. Ngiyabonga. Hayi ma, hayi ngeke bani. Uzomtshela nini wena lento? Ha, bukisa ngami njengoba sejabule kanjena nje, ngingamqala ngaphi, usudlala ngami wena. Madoda, sondelani isincindeni khona, umuntu uyahlehla lesiwini madoda, sondelani, sondelani. Yindaba ungatholi umuthi wena ukuthi mhlawumbe mesugcoba noma sukhotha mele siphenduka amabhubesi? Yabona, mesiqonde ku-18 area bani bakubaleka bonke, nogolikipa lisale lodwa, ipali siwaqhulile amagoli. Uyabona Dube, lona ustrong kakhulu, so masingena nje egroundini ngeke basibone thina, bobona ibhola lodwa lihamba lithi. Yabona bro, leya ngazi ukuthi nehaba kakhulu. Lalelani bafo, musani lokho nize, yazi fanele sibe nesiqiniseko sinto esikhulu, umpi uyahlehla loya. Izosebenza. Fanele siyazi into esiyikhulumayo. Ngiyantshena, izosebenza. Asincindeni. So kancane babo. Hayi, lephuzani. Kukhuluma uthini? Uyisusile le nto. Bafo, imani madoda, ho kukhulunywa ngani manje lapha? Dube. Amini madoda, sizoba kanjani iqembu mase kuthi nini ngishiyela ngaphandle, nibhizi niyahleba lapha? Hayi no, hayi, akunafihlo bafo, sihleli besikade si Bafo, usho ukuthi ngoba nakho uhlekisa ngami, ngoba nakho ungezwa kahle emadlebeni, ucansa ngikuzwa nje ubuswiswisi. Akho lutho Dube, asikhotheni madoda, asikhotheni. Lalela, wonke uzokhotha la ngaphandle ukuthi ningitshela ukuthi yini lento elikhuluma ngayo. Lalela bafo, uma ngabe singakhothi laba bantu siyodlala, bazosidla laba bantu. Uyahlehla ulinde thina madoda, ngiyakhotha. Uthanda ukuba strong. Ngakhotha phela nawe. Hayi, hayi. Ushaya yasho yena, yasho. Njengoba ngiyipha ubhongo, ujwayele lezi zinto, mina ngizoba Bafo, yini? yabona le ifike yehle onyaweni, bona ukuthi ga. Uzothola amagoli. Wena futhi odlala phambili, ishaye baba. Angeke wona. Uzoyizwa ithi qa iye enyaweni. Thatha bafo, thatha, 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 thatha. Hayi, thatha, phela ngoba udlala phambili, thatha kakhulu bafo. Uyarobha, ngibona ngathi umona awufaki lo. Ma wo, yabona ke bhongo sesincindileke, angithi yabo, sakhotha. Aningitsheleni ke madoda. Yini leni ngifihlela yona? Ngeke ngiye mina egroundini ngingakangitsheli ukuthi nikhuluma ngani. Oh. Khulumani, khulumani madoda, khulumani. Hayi. Sasumtshena mlungu Hayi ingasichitheli bo madoda, isikhathi. khulumani madoda. Hayi, mtshele wena. Oh, lana usho ukuthi umlungu wami bethe ngingamtsheni uboyi ukuthi uzodlula ngala thinta emakhathakhatheni. Kanti bafo Yeah. kodwa ngempela mntaka baba koze kube njani, koze nini uhlale ngikhuza lento yakho, uhlale udonsa ubuyi ngekhala, ubuyi lokhu, ubuyi lokhu, ubuyi lokhu. Hayi bafo, uyangithusa. Dube umpiyahlehla ulinde thina madoda. Hey, ngempela bafo, asambeni. Kodwa nawe bafo uyethuka, sichitha isikhathi ngento ubani ubuyi unkosikazi wakhe. Angithi nyazi.